Hayi, yazi ngiphupheni. Hayi, ngiphuphe sengazuthi njengoba kune-lockdown yabo sekuwusuku lesi-9 avele aphela igrosa. Phela igrosa ngosuku lesi-9. Eyi, iy'kelemu nazo ziyaqala manje ziya-complain-a. Siyakhala manje iy'kelemu nami ngiyakhala kuyakhalwa. Angisazi. Lapho ngilokhu ngidla ichebhisi. Suku lesi-9, suku lesi-10, suku lesi-11, suku lesi-12 ngidla ichebhisi. Ney'kelemu lapho zilokhu y'lindile yabo uma uhlafuna phela ziyalinda lokhu zithi zilindele ukuthi kuyeza. Hhayi zilokhu y'lindile gcina manje sey'nikene amakhambi zithi hayi bo, kanti kwenzakalani? Hhayi kusho ukuthi khona esinye isikelemu engathi siyi-motivational speaker. Sithi lesi kelemu lesi hhayi lindani yabo uma kunje lukhulu oluzayo. Hhayi sithi umshini uyagaya. Sithi lindani umshini uyagaya. Hhayi lapho lokhu ugayela umshini nami lokhu ngihlafunile. Suku lesi-11, suku lesi-12, 13, 14 umshini uyagaya. Hhayi gcine manje naso leso siyi-motivational speaker sithi hhayi angisazi manje. Kanti kwenzakalani lapha phezulu? Sibize i-family meeting. Kuzomele kuhambe isikelemu esisodwa siyo-check-a lapha phezulu ukuthi kanti kwenzakalani. Sisukumele phezulu esinye isikelemu sithi mina uzohambe uyo-check-a. Bathi asikuthembi wena isikelemu ngabi, ngeke ubuye nakho lokhu kudla. Hhayi bese kuthiwa kuhambe esinye isikelemu esincane. Sihambe lesi kelemu sinyuke la. Ukuzwa ngase ngathi usulambe ngathi sekuqala nokuciza enhliziyo engazuthi yabo. Kusho ukuthi kusuke kunesikelemu esinyuka la esisuke sesizo-check-a phezulu ukuthi kanti kwenzakalani. Hhayi ngavele nami ngizwa sekucizeka la yabo ngavele ngayilahla ichebhisi, ngavele ngayiphimisa. Kusho ukuthi savele lesi sikelemu sabuyela emuva. Sayosho ukuthi hhayi akukho lutho lapha phezulu. Ley'kelemu zavele zathi yabona manje usuyisikelemu-ke nawe usungene le nto yobukelemu. Eyi kwavele zaxabana la esiswini ukuzwa ngathi manje usulambe kakhulu ngathi isisu uphethwe nayisisu. Ziyalwa phela manje iy'kelemu sekune-strike, sekunesiteleka lapha ezansi. Zateleka iy'kelemu umuntu wabhonqana yabo ngosuku lesi-16 Nkosi yami 17 kune-strike esibi sey'kelemu. 18, 19 i-strike sibi namasosha awasakwazi ukukhopha.